Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Umkhanya kude amanzi awekho kufa injini abakwazi ukuyilungisa ama water tank ajamile emkhandlwini akukho mali ngisho isente limdaka abantu bakithi abayikhulule bona ezweni lonke jikelele ugesi amanzi imigwaqo izindlu amathuba emisebenzi ukusekela abalimi ukuthuthukisa umnotho wangaphakathi ekhaya i-local economic development ukuxhasa intsha yakithi nabalimi bakhiqiza ukudla yilokho esithi-ke yivoti lomhla ka-1 elizobasiza bakwazi ukuthola izidingo zabo manje. Mr. President, why kube nama-independent amaningi kangaka aqhamuke kuyafika? Akuqali Duyaza, ngisho noma ungahlehla uye ku-2016 maningi ama-independent abe khona. Asivume phela ukuthi siphile ezweni elikhululekile. Izwe malikhululekile noma ubani ngisho nawe nje Duyaza ungakwazi ukuthi uma kuwukuthi awuxakiwe umsebenzi okuwo, uma ubonile ukuthi labade kunyulwa khona amagama unyulekanga, unalo ilungelo lokuthi ube yi-independent. Kodwa iqiniso awukho umkhandlu ophethwe ngama-independent jikelele eningizimu ne-Afrika. Ama-independent isikhathi esiningi kusuke ungabantu abayinakela izidingo zabo ngoba akukho la bebika khona, uma futhi bengasaniservisi akukho la nizobaceba khona, noma nibabike khona nikwazi ukuthola impendulo babizwe bezo-akhawunta kinina njengomphakathi. Ngakho kuyilungelo lawo, kodwa akuwuyisi indawo umphakathi wakithi uma sibuka umlando wama-independent ukuthi yini ayenzile. Awukho umkhandla abawuphathile, kuphela nje kusuke umuntu kuzohlangabeza isidingo sakhe namathuba omsebenzi-ke. Njengoba engasebenzi abantu abaningi, abanye bayabona ukuthi elinye ithuba lokuba bakwazi ukuthi bathole umsebenzi abazokwenza. So who is your mayoral candidate yasemkhanya kude? Iqembu lenkatha inkululeko kubo bonke omasipala. Asikhiphi iy'thebe nezitho inkomo ingakahlatshwa. Siye silinde ukuthi kuhlatshwe inkomo ukuqala ngomhla ka-1 bese uthi ngomhla ka-2 mayisihlatshiwe inkomo bese sikhipha-ke iy'thebe, sikhipha izitho bese silawula ukuthi kubani ozoba umeya, ubani ozoba udeputy mayor, ubani ozoba usomlomo, ubani uya kwi-executive. Yindlela esisebenza ngayo, asibukeli kwamanye amaqembu, senza ngendlela yethu njengeqembu lenkatha yenkululeko. Njengoba sengishilo ukuthi asizabi izitho inkomo ingakahlatshwa, sizolinda umhla ka-1 uma sinqobe emkhanya kude bese sihlala phansi, uma sinqobe ejozini sihlale phansi kuyo yonke imikhandlu kuzwe lonke bese-ke sijuba abaholi abazosibhekela le mkhandlu.